Yeah, Mthandeni. Is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than your body. Yeah, sekulate. Sekulate, very late. Aw, sekulate. Yep, things gonna move on. Aw, sizamove on. Yep. Hawu, hayi cha uyashesha bo. Angathi sihlangana nje last week. Awu cha uyashesha bo. Yibi le ndoda esivele yakuhlwinta kakhulu ukushesha lokho. Umdulo wasesihlalo phezulu. Yep. Awu, lo mkhulu. And by the way, yonke into kuyena inkulu. Angicabangi ukuthi bekufanele ngikwazi lokho. Kodwa hayi kulungile. Leyo ngisacela ubuza ukuthi ngeke ngikwazi mhlampe ke vele ngisalise ngiyiculela ngoma ngiyiqeda ngoba ngichitha isikhathi sami esiningi kabi ngiyiguglisha le ngoma ngibheka ama-lyrics ngafunda ama-lyrics kuba ngithatha isikhathi nokuthi ngiwabambe futhi so ngisathi vele ngisathi nje ngivele ngiyicula nje ngiyiqeda When? because I'm missing hello asilima lesi ungrateful